Sisila ngitshela khona ukuthi no. Oh, itanga mantombazana ngikhohlakele dala. Uthola ngingakutshela yona mina. Hayiwo issue bheke. So Hayi wonke. mina ngibuzo ngisho nesicelo mina Brian kahle kahle ngithola. Sure. Ungixoxele ukuthi kahle kahle yini eyenza ukuthi uTabocheri bayenza bayini Bakhohlakele. bakhohlakele. Utanga ayish. Shuthi tanga. Cela utshele nabo kwami. Ayish. Wake wathanda umuntu maceda yena angakuthandi. Wenzile. Akayenzanga next. Shuthi ngiyamthanda yena akangithandi. Bona kanjani uzakuthanda? Ama-actions wakhe. Singasayi lapho. Singasayi. Mina tanga shuthi ngaya lapha yethola njengokukahle kahle wena Tobe bam. Lento eyenzakalele isandla ushawe ngesandla. Ngoba wena imali bekisizwe manje. Shuthi angeke ngiyibize ngesandla yethola. Mara ayish wena Tobe ayi. Yini bekadinga imali bekajolela. Ay bekajola nje yethola. Asijolela nje yapampuru. Phakathi. Ngithole phakathi. Hayi Kwathiwa senyashi sengibonisa ipoint ukuthi bakhohlakele. Uyayibamba. Ukhohlakalela umphethu man. Alright, ngiyakuthola. Alright, wena Bakhohlakele uba nomunye njengoba uthi cause uba kusumuntu oyi-1 mawuthi mina bazongifaka bazongifaka mina it's fine. So mina nginequestion manje. Alright. Question also dedicated to you. Alright. So mina nginequestion ne because amajita ahlala asho athi abosheri bayizinja ane bathi abosheri bayizinja nani mantombazana ntsini abafana bayizinja. So I want to know ukuthi isukela laphi into leyo ukuze nize nithi nabafana bayizinja. Yes. Angeke kuze ukuthi wena ungithithele then wena ungavumi ukuthi mina ngithithele then macapha ukwazisa intombazana yakho kimi wena ungafuni ukuthi mina ngazise umfana wami kuyo. So like ngizinja ngifuna accepte yonke into nina kahle accepte yonke into. Wow, ngifuna accepte yonke into mina nibe ninga-accept izinto kahle kahle. mina siswami nalapho ukuthi sina amajita siyizinja. Mina ngiyibona ngathi siyizinja zegame yangithola. Bamba manje wena. Yangithola. Hayi ukuthi lezi nje siluma abantwana man bese siyabaleke yangithola. Yeah, yangithola. You are the opposite. By opposite. Ashuthi silungileke masi opposite. Ashuthi silungileke masi opposite. Like how but you know By opposite ukuthi bona bamakhadi. Tsela la ngimethi. Ngoba mina ngithi mina ne. Bithu mina yabona nama ama-flop ngiyenzile ne. Kahle kahle kulomhlaba senza ama-flop yangiswela chu. Sometimes nginokujolela ne mina. Uthe umjida mina uthe Kuya ngayeni ukuthi ngihluleke uku-understand ngisho bese ngithanda ukuthi nisho amampela. Angeke u-understand. A girl can't call you while she's getting smashed bese uzongitshela ukuthi kumele u-understand. This is trauma. That's why Yenzeke lo mfundisi wami. It's trauma yenzeke kule yami. Ayangafuna ukuduza manje. I want to score 2-0. I'm shade. Untombazane. But yabona so far untombazane yowina ngubuje begame kahle kahle la yangithola. Namuso untombazane. Yiwa aphambili yangithola. Yiwa gijimela izinto ezibhaya yangithola namanje. Bethu tshela sishaya example lethisi. Desmond. Khona umntana ne hlala la. But sisibi ngibuyela ngavile yabo. La ngavile. Khona esensini ne ayazi ngakayazi sisiwami. Ane ngenxa yani uyagijima sisiwami ne ngiyagijima. Anasikhathi and namayene Ngibona abastrada. but wami abochera ne
nami bayangistressa kumanye yachulu usuye nami ufuna umbezo wabo akufuna nombezo wabo mina putam itabani itabani isikhozwa yini ne ayipressure man zakhula nesicela amajika man yabona asipressure imizwa no khona isimenazo khona email phela into engizaziyo gender nesi mina sonke isakele moya toilet ubona ama toilet engaka la ayi2 disability no kumele kumele and female male and female ku sex gender still most identify as intombazane uzongena khona noma uyigay uyangena ethoyisini amantombazane kanjalo kanjalo why ku wrong unomlengeleke lo muntu zwami unenhlele manje wena uthini ngalabantu laba ba intersex because bakhona abantu baphikisa intombazane khona abantu abayintombazane nangapha umfana njengoCaster Semenya intombazane mfana bayenza control Caster Semenya no that's why ayahamba ngachela kitchen ushero rumchita Kanja mina ngisesifuthi kanjani siswa njoba lo muntu lona ayi-intersex noma hormones wabafana mara like khona kanjani yebani yeah no I there's some private no private matter Jojo hayi it's can't speak angeke ayamzela mfana ayamzela mfana angeke yamkela ta ayamzela ta I would like to take my wife ngala award shoot my asibana ayidlule mara yebo bethi ayidlule lapho ngoba manje ngathi bafithwa ne ngakazi sifike kanjani lapha bafitha sicela sibuzana ngabuchiri yangizwe but then ngisho Trejo Tebugo from Turfloop, but currently residing in Brakpan. I'm a scriptwriter and a filmmaker. I've always wanted to study film and TV production, but due to lack of funds, I ended teaching myself how to write scripts, shoot, edit, and direct short films and podcasts. I started a YouTube channel, Lang Tray Studio, where I shoot short films and podcasts on my Samsung